Amafazi ezulu konke siphiwa inkosi unyazo lwezulu. Amen. Nokuqala siphiwe inkosi ngomsa wayo. Ngoba mkhwanazi mina emntokatuko wampunyoni. Amen. Amen. Senkomo kayixoshwa. Mabechaza abantu leli gama bayasho nje obunye. Kanti thina bakhona siyalazi lisho ukuthini ukuthi inkomo kayixoshwa. Inkosi ufalazi uMntobatuba wayeneyinkomo eziningi. Yayithi masikhonjiwe ezohlatshwa makabaleka athi lingayixoshi bambani nansi enye. Amen. Nina-ke ngiyanazi ukuthi nithanda ukusho lokho okungekho. Ngokuthi inkomo kayixoshwa. Wayesho inkomo zangempela makabaleka nje. Hayi namhlanje inkomo ukuhlatshwa iyathengwa. Makabaleka noyihupha kuzophuma ulimi ngaphandle ngoba iyo yodwa. Loze lidubulele khona ehlathini kuwe isifile. Lapha yana ingaxoshwa kuthiwa bambani nansi enye. Lapha ephuma khona abantwana baNkulunkulu. Lapho khona wathi mayefika uShembe watshala imiqokelo emibili. Niyawazi umqokolo emva abantu abakhona laba basuka emakhaya. Amen. Sizela ngoba sizozama impilo. Sizofuna impilo ukuvuka amakhaya obaba. Amen. Uthi zotshala imiqokolo emibili uma imilile imiqokolo kuyomila kuNazaretha kwaMpukunyoni. Nangempela yakhula imiqokolo mkhulu namanje ihlekehleke imkhulu ingaka yikho nasazala sama Nazaretha okwamila imiqokolo. Amen. Ngiyabonga ukumenywa esandanezo namhlanje ukuzobona uShembe. Amen. Sonke la size ngoba sizobona uShembe. Ithi inkosi lango olunye usuku kusanda khothamba bamkhulu imikhuphukele eDaff Road kwaMashe police station iphethe amaphepha yowagxiviza lokuthiwa ukucertify ngesilungu. Mefika lapho umphathi wamaphoyisa ibhunu ebuka amaphepha abhala uShembe uthi umlungu hawu Mr Shembe uShembe ithi inkosi langa cha akumini uShembe ubaba mina ngindodana yakhe. Amen. Kuwa kuyimi nje ethi umkhwanazi ya impela Mr Mkhwanazi angizosho njani. Inkosi langa yayiphika ngoba uShembe yenye into maNazaretha. Amen. Uthi ubaba uShembe mina ngindodana yakhe. Uthi kade ngangifisa kuyephameni ngobona uShembe kusho ibhunu. Ithi inkosi langa awubeneshwa ngebhadi usanda kudlula emhlabeni. Bisithi lapha sikothe kodwa umuntu enhlahla ungayo phameni ngafika umbone. Usho kanjani bese ngimbona eqhamuka manje ngoba uthi akasekho emhlabeni. Ithi uNkulunkulu mekuphila amehlo moya uyofika umbone. Uthi bengisho nina maNazaretha. Amen. UShembe yini maNazaretha? Amen. Ngoba nasuku olunye usuku namkhetha wahlala kini. Ufikane wethu kulelizwe
uyokudumaza ushembe kude sehlele nanikhethe singaka kodwa thoda kuphendukanga. Manazaretha uyehlula umuntu ohlula into enje. Uyehlula umuntu ohlula ushembe ngoba ungamlalelanga ushembe walizwa izwi lakhe walenza uyoleleleka bani ulenze. Manazaretha engcwele asiphenduke. Abantu bacanga ukuthi ukuphenduka okwabantu abangazalwanga bangamaNazaretha nathi asizekela ekhaya simele ukuphenduka. Amen. Ngoba singaphendukile sizokwenza okuphambene nezwi likaShembe. Sizoba nomona singamaNazaretha, sizoba nenzondo, sizobulalana, singafiselana ukuthi singamaNazaretha siqokele ingubo. Umuntu oqokele ingubo akamfisele omunye umuntu into embi. Amen. Asiphenduke. Silahle konke okezwe, silahle umona ngoba uma umuntu onomona ufana nalobhova ithi inkosi ilanga isono somona sibi ngoba uNkulunkulu uza kuphuqisha lokho okuncane ade kunikeze khona. Bathi abanomona bayahlupheka. Manje uthi abahlupheki aboyeka umona wavela bazohlupheka. Ngolunye usuku ubhova uphethe inyama maNazaretha uyowela emfuleni unebridge lomfula lobhova uthi mobuka lapha ezansi kusuka amanzi mahlu ubona enhlabathini phansi uphethe isigexa senyama uthi mobuka lapha ezansi lobhova ubona umunye ubhova uphethe inyama futhi. Hayi ume ngikhuluma ngomona maNazaretha, ngikhuluma ngokunganeliseki into nayo. Uthi ushembe mawunomona uNkulunkulu ukuphuqisha lokho okuncane ade kuphe khona. Babonile abantu abanomona banalutho. Yabo nje ma usenakho manje kuyahamba. Shintsha kwakahamba kusekhona uNkulunkulu uzokukhumbula. Phela silabo abantu baNkulunkulu masingalukhuluma ivangeli lekuphenduka ngesimbona ushembe lapha ekhona. Uma lobhova mobuka lapha phansi ebridge phansi ubona mobuka kahle lobhova ubona lobhova ukuthi hayi lobhova lapha emenzini uphethe inyama enkulu kuneyami. Lobhova ume uthi mothi ugqume yaphansi ikathaka inyama ubhuti ubhova yaphansi mofika lapha phansi awukho ubhova uphethe inyama uyibona wona emanzini. Kodwa wathi masuphuma emanzini lobhova waphuma ungasayiphethe inyama. Uthi uNkulunkulu mawunomona ushembe uyokuphuqisha okuncane uNkulunkulu ade kuphe khona. Into engiyibuka la ngikhumbula amazwi ashiya uGombela iStimela samaMpondo ukuthi uma seningibeka endlini yami okugcina mhla ningitshala ningaboni konke ithuna lami ngosimende phezulu ngoba ngiyomila ngoba umuthi omkhulu ngiyowebatha umhlaba namhlanje ngihamba izweni ukuthi efika kumhlophe kunje. Amen. Ushembe wembethe ngempela umhlaba kade ngiseMozambique esabelani ngifika eNazaretha eMozambique. Lapho ke nakhona umzini wenkosi inyanga izulu esabelana ngo1988. Uthi ngiyowebatha umhlaba uthi ningangifaki ngebhokisi ethuneni ngoba mina ngiyomila impande zami ziyohamba zingene ngiyoyonke imfula bonke abantu abaphuza amanzi bobephuza ushembe. Kunjani namhlanje abantwana baNkulunkulu? Awukepha wena
inkosi unyazi uthando luthe xaxa. Sulinika unyazi lwezulu uthando luthe xaxa ngoba sihamba kanganjena siphethe izwi layo inkosi yamakhosi. Ushembe wangempela maNazaretha wehle emazulwini. Sibonile uNkulunkulu bakhe. Uma akafiki kini useza. Thina usefikile kithi. Ngolunye usuku ngikhumbula afika inkosi inyanga ezulu ifike uqala emzini usekhumbulake lapho emphuma khona ithi mayifike ngolunye usuku ithi bonke labantu abala bazoba maNazaretha nangempela kwaphenduka abantu esingaye sicabanga ukuthi boba maNazaretha nababesitwenza sisafunda beshonke lento eyishiwo kuthiwa maNazaretha namhlanje yena basakholwa baze bedabukise indlela abakholwa ngawo ukuze udabuke dawo samshem yasabi doda ikhamba isikole babadabukisa ngendlela abakholwa ngawo ngoba baphanga ithuba ukuthi hawo behleli bengayiboni enkulu kangaka ithi bifika inkosi inyanga ezulu ngalozinda ilingana zamaphekula umfama lomagabagaba madoda umthelo ohlabusa umdala emihlabisa mina yiyo le inyanga yakhe le sikhumbulene namhlanje na ithi mayephume kuphakameni ebeyilandela befuna ukula abantu uthi hey nifuna ukwenzani ningalichithi igazi emzini kaNkuluNkulu ngoba kanje lachithe kuphela uNazaretha namhlanje amaNazaretha aphihlizana maNazaretha njalo waphihlizana iqongubo nje le ngubo yakuthelwa igazi le ngubo umuntu ephambukile abadala abagcwetshebo abambeke phansi bemqondisa umthetho wesonto. Amen. Uma uNkulunkulu echitheka igazi emzini kaNkulunkulu siyogezwaphi ngoba uthi ushembe ungone ethempelini lakhe ungone emzini engcwele ngoba emzini engcwele uyogezwaphi kungona mona ngaphandle ngomone ngaphandle uthi angihambe ngebuhleni angihambe ngeJudiya ngihambe ngeLinda Ntonga ngihambe ngekuthuthukeni ngifike ngigezwe khona. Amen. Sifundisana bakithi kuyikho singakhohlisana abantu babe lento abayiyo into esibuyela usiphila manga amakhanda onakele ngisho kubantu abakhulile ngisho naba nami sengikhulele ngisho konakele nakimi ngangisaba qala kunabantu abakhulile ngoba ngangisekuncane hayi manje akusafana nawe uyabona phela nami ubaba kaniwe kaningi ngazala kakhulu umubaba futhi angaqedi umusi nje ufune ukukhula ngoba phela moyingane umfana uzelwe ekhaya ningashonthi kaqedi intangaqedi ngabe seningiqedelela gcine lapho nje umthangaqedi bomuzeli njengoba lezinsizwa zingaka lezi zinsizwa ayikho into ofanele ihlale enhlizweni madoda njengekhaya likayihlo. Amen. Uma uzothatheka emhlabeni ukhohlwe ikhaya likayihlo kufanele ukulibeke phambili mawuzelwe insizwa. Amen. Noma uhlele emsebenzini uhola uhlanganisa uthi okay ekhaya likababa sokushoda lendlu manje Singakhile kamkhulu kushoda kakhokho uyibala lezinto lokhu uyibala bokukhumbula bakini umholi imali encane engakanani yokwenza kwenzeke. Amen. Ngoba uNkulunkulu kupha kusehlizweni kodwa mawuqala ukusebenza ubucabanga ukuthi wena ufuna ukuthenga iGolf 7 uthenga iAru uzoyithenga kodwa ngihamba isikhathi eside ngoba into ozalelwe yona nasi isisekelo sokuphila komuntu yikhaya ozelwe kulo moya ingane yomfana. Amen. Singakhuluma kaShembe sikhuluma kwezulu kodwa indlela yezulwini idlule emndenini. Amen. Yoboshwa kwaboshwa ngisho abagcotshwa kuleli bandla lithi uthingo lonkosazana khona umgcotsho ohambe esegcotshiwe egqoka ingubo legqoke abagcotshwa uthe mefike emndenini wathi umndeni mana wena sisazi ingubo egqoka wayithathapi zithatheni nje ayibananga ingubo yatholakala zikhona ezitolo abathunga abakhona bahlanganisa iphume ilolakala futhi ifanele wonke umuntu lengubo iyangichaza
ayake ngamfanele sibali iyafanele wonke umuntu abona mase ugcotshiwe usibhokile usucuthile uthembisa ngempela kodwa kukhona usuku oluzayo ukuthi wayithola kanjani nomshado uthola kanjani namhlanje uyakhala ukhala ukuthi izinto ayihlangani kanti wena ungayihlanganisanga into zakho akekho umuntu okuhlanganisela izinto ngisho umthakatha kanamandla phezulu kwethongo lakini mawenza kahle lokhipha ngisho phansi bemoto lokhipha ngisho igebengwini kaka ngikhonjwa mina ngebaba vele ngithela igazi phansi kwasho igadi ngithela igazi phansi vele ngithele phansi igazi ngithi hawu ngangizobizwa kanjena nemhlabi babambamba bengiphuca imoto ekade ngishaye futhi tank iveni ngolasha umkhokheli ngisuke empangeni ngolasha umkhokheli nomama omdala mbayisa ngilasha umama omdala njalo hayo wami wena umlesha umama omdala ngokwena ungendaba kababa wakho nomama bakho isiphukuphuku ngeke ukhule uma ungena indaba zabazali ngeke ukhule nakhona la ebandleni uma umncane ungagcotshiwe ungena indaba zabagcotshwa uzohlubuka ayikho indaba yakho uzohlubuka mfana omncane njalo ngeke sigcotshelwe thina isibanibani wasini wakugcotsha ngoba wena kale kugcotshwa umuntu ngishokini wazini asimfuni umshumane Dlamini sifuna umshumane umkhwelazi thina wazini uyazi ukhona ukugcoba ukuthi kuyini kuphumaphi kuvelaphi njengoba umfana akakhona ngisho ukukano sungena utheshi uthaba akushawa umuntu usibanibani angangeni ungenaphi siyekeni shane sodwa obasicothiwe sodwa ungagcotshiwe angamshayi umuntu ogcotshiwe magcotshwa asihlabhane sodwa aliphezu umunye phezu komunye inkanda phezulu ngoba sigcotshiwe sodwa thina kodwa uma uyingane ungagcotshiwe phuma ngisho endabeni ngisho baba ugana amakhosikazi amangakhi shiya ukuthi omama bakho baphethe kanjani akusikhona kwakho ayikho ingane yojezisa uyise nonina iyofa mayenze njalo abanye bafana bayilanda inkomo phela funa sikhuluma iqiniso ngoba mina mbalisa umsebenzi wabantu abasha siyathanda bakhule laba bantu bezobakhulisa ngoba ngengqondo obungane obanye abafana balanda inkomo eselobolo uyiselobolo umama omncane no mama nawo wathi Malcolm X nemazi Malcolm X wayezabalaza le Melika ezabalazela abantu abampisholo bathi Malcolm X usathane ngena kumuntu wesifazane kwasho Malcolm X njalo bomama akusho mina alusathane ngena kumuntu wesifazane uthi umama awubheke nje baba wenu inkomo ekadadewenu uhambe yolobalaza umunye unkosikazi lezi inkomo ngawini kawena yolobola sathi ukuthela iphuphu kusomfana isilima phela inkosi la ayikhazi ilima yathi ilima akuzonke ixazamathe ilima akuzonke ixazamathe sakhula phela kusho njalo makuvuza amathe kuthiwa isilima lesi singayenga ezinye zifundile ezinye zinemali ezinye ziyaswenka uzuthembe ezihamba ngemoto ezinhle uthi abheka yigobomo nje akho lutho ekhanda kushaya umoya nje ngoba phela umuntu bakithi umuntu angempela akabonwa ngamehlo umuntu ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe umuntu angempela umuntu akabona ubuso lokubonayo kunabantu abahlekayo la kodwa ababulala uye sesebaqedile abantu mekhamba lapha kuthi ushaka ngehlavu uthi ayibuka lensizwa yigeze lensizwa bese libaqedile abantu mawumubike bethi bakithi unenhliziyo yakayifani naye ngoba phela umuntu
umuntu lo ngaphakathi, umuntu weqinisi lo ngaphakathi othi noma usuboshiwe ubamba ingane yentombazane wayinukubeza noma wayibulala nombulela umuntu, kodwa ngenxa yobufakazi makungekho phambi kwemantshi noma ijaji bese ufakazi akuhlangana liyakhipha, noma ungajabula nomndeni wakho uthi uphume phambili, kodwa inhliziyo lokhu ithe umbulele. Bafike ekhaya Brian, hey siyabonga uphumile, hey siyabonga yasoza ummeli wakho, umbulele. Mdlongulile. Yazufe lokeshile. Khona umuntu ongakhohliswa eNazaretha. Khona umuntu ongakhohliswa. Lo ngaphakathi uNkulunkulu phela kahlali emathempelini, uhlala uNkulunkulu uhlala enhlizweni. Ingakho uma ufuna ukwenza intembi konke ekhulumayo ukuthi kodwa hawu omunye nje wazi wayegoqoza umuthi, yabona uma usuwenza izinto ezimbi kakhulu uyadlula uzisho phambi kwabantu ubusabona. Omunye ubhizi goqoza umuthi nokujuqa lokho akasaboni naphambi kwabantu, usathana akakushiya akudayisanga. Yabona nje ngolusuku nje unemfene nje nemkhovu ngeke ufe bengayibona ngabantu, lunye usuku uyoselwa bakubona abantu iqhoqhobele imfene bathi hawu ngeke uNkulunkulu ufe akavezanga ugoqoza umuthi kanje uthi ngifuna ukubulala lokhu okungana sibanibani kuzenza ukuthi usethi lo nomunye ahawu kodwa ingane ehlobo sakho hey sokujwayela isandla manje eshe uchitha umuntu. Yabona mawujwayele ukwenza intembi usathana uyakhela kuwe. Funa sifundise eNazaretha ukwenza into enhle njengenkosi yethu uNyazi wezulu ubushembe akaze yenza intembi ushembe emhlabeni. Ushembe wenza okuhle kodwa ufikile olandela izizwe ayizizwe ufikile akulungile ukuthi sithokoze ngokuba noNyazi lwezulu kodwa nolungathokozi ngathi. Akulungile ingane ekhaya ithokoze ngoyiso nonina kodwa uyiso nonina engathokozi ngengane. Bantu abasha baleli bandla sihlayela umsebenzi omkhulu ukuthi abazali bethu bephila noma bengasekho emhlabeni kufanele bathokoze ngathi. Amen. Funa siyakhohlwa ukuthi uNazaretha akakhiwanga kumnandi. Kwakhe lo sizini batona baNkulunkulu ubombela wahlupheka eNazaretha ingcwele efuna ukuthi kube nje namhlanje. Amen. Ngolunye usuku uthi indoda endala waThabethe bahamba nabomkhulu badlula komunye umuzi. Le ndoda mase kufika uShembe sofika inceke yenkosi wembiza kanjalo thina sithi uNkulunkulu uthi mefika ntambama sekhomba ijongo siduna uthi leli duna ngifuna ukuhlabela uShembe nje bese nginyelela ekhaya. Uma behamba eThabethe bayibona inkomo uma sebebuya Isabatha namhla Nkosi Aisha
kodwa niyaganga mina sasingahlula ukukhola ushemba jabule ngathi ufunani komunye umuntu ushembe khona sibangani ushembe khona ngoba lento yenze ebandleni njengoba uqhatha abantu uyayithatha uyisekhaya mawuthina sisingane zonyazo basibangaka Amen. uma usikhatha uyindoda noma inkosikazi noma ingane nawe lo moya uphethe lapha esandla nezo noma ephathwa libandla lonyazi uyahamba emzini wakho zizolo nezakhe ingane anazi ukuthi isikhaya liphiliswa umoya ubaba ekhaya ikhaya liphiliswa umoya kumama uma kuphambene umoya kubaba nomama ekhaya ikhaya liphila uyashisa kuyashisa manje khona emcimbini la ngabe ngicela amanzi kube ngisikhuluma sosuke emcimbini ngabe kunojeke wamanzi manje noshemba kaza wabeka amanzi angazi bese nguthatha lokho mina kodwa ke inkosi izobona ngoba uma uqabena ubaba nomama impi ephakathi komama nobaba ekhaya ayiphele nenzele ingane nizele Amen. mubu umuntu uthi mezele ingane ayicabangeli thina omama ngabe bahamba akunzima kwakunzima babeshaya baba babeyifaka induku ungathi ifaka kwenye indoda eshaya umuntu esifazane amqhunsulu ngempela nje ngisagila azintombi endala zongifakazela kodwa ihambanga kwakunzima ngabona komunye umuzi sebafishane yangihlukumeza leyanto into lihlula ukudla umuzi abona mawuyingane ke ngiyalambeka ke inkomeni yazi ngokupheka ibhodo lingaka kupheka uphuthu kuphela belikhuma isishebo singekho namhlanje omkethe wafuna ukuzala bathi impilo iyabiza sengathi kwakubuswa kuqala yayikhona indlala kuqala kwafanele ukhuthalo ushona ensimini yolimo ukuze udle mawuyifila wawulamba isishebo singekho zimfenye uphuthe zilibamba nje uthi umama lapho umathethwayo nakusengibahluka umathethwayo uyabika ke umyeni wakho uthi sisheba sikho uthi hey ngihamba ngalokho imfundo lapha eksimini ushengane nabantu wayisukela wathi uyayithanda wangayitshela isishebo yokusithenge bamadoda ngizoboshwa noma ningacusha nje la nemkhele sicuthe nje nemgexo namafoto sizoboshwa ngehlazo silenze emakhaya obaba uthi le ndoda uthi mama imfina iseke sesikuyaphela anisingani pho utshani ihle khona usho kumntana umuntu okoba umntana umuntu olunye usuku hey ngifuna ukuyibona mase ngimdala kunalo ukuthi ubengasamthandi lumkami ijayeka ukukhula angifuni ukufaka afiki ko70 ngifuna ubona ukuthi ngoba ngisamthanda lumkami ngoba lento okuthandana le ihamba habi ibuyiphele dinabasebukana nje khona bathi abahleli nje manje phela abahleli nje hayibo akuthandana bakithi unoshemba sithandane eNazaretha umthando bukakho ithi inkosi inyanga yezolo usuku babamkhulu wayehlanganisa omunye umshado eyalinsizwa ethi hawu iphathe kahle ingane yami uyithezele ngisho inkuni uyikhela amanzi uthi wayesho njalo sibaphathe kahle lamakhosikazi ngoba masenze njalo uma wona iqale lawo kulona lami funa ukulwela mawinkosikazi ukulwela mawindoda ukuthi ukufa komuntu ungakhombi kuwe mina ngiyasabalala ngisawazela ukuthi
ukuze ngezatha ngikubona ngoba ngifuna ukhoshwe mina noma ngabe ngaba ngakho ukudla kuyachithwa kunikwe inkukhu phule ngubamba umoya ngeke ngisho ukuthi ngeza kuthenga ukudla ngeke ngisho lokho ngizokuthenga makuchithwa yibo laba abayojeziswa ngiyabonga ngiyathenga uthenga u5 litha amafutha baba kuphela 2 weeks kuthiwa usekho uzokhona ukuthi hayi kuliphatha amafutha awasekho njalo yabaphelile uzokhona ukuthi hayi kuthi ungabathenga bese ngibona lezi ingane ngoba shothi umama wazo lo ngenaso isandla kodwa lezi ingane ngizela ekhaya azinaqala emadoda asovama ukuthi maqhamuka inkinga wena ube ngaphezulu kwayo ungabe ngaphansi kwayo ngoba izokubulala inkinga uthi indoda unkosikazi wayo ayisika utshani usho njalo uzele ingane eziningi uthi into unkosikazi ngosika utshani ahle khona nophuthu elandi yangicabanga futhi nathi 1 mhlawumbe ku70 bani mhlawumbe 78 yangihlukumeza ngikhohlwanga lo nto leyo indoda isho kumkayo ngisho kumkayo umntaka sekutshani aphela ingane ezalwa yimi kodwa basehleli namadoda impela isiqethevu uzuthembe kodwa inkosikazi asikutshani yebo bona ungazusho hayi hawu ungazusho my kodwa sawa madoda leso funa singaboshwa bafowethu ngoba sike sayikhuluma ekseni ukuthi kahle kahle ukuphila kwekhaya akulele endodeni indoda noma inganomthetho ibeqothe ebandleni ibeqothe egcekeni kodwa imiganwe kabi alikho ikhaya indoda noma ungafika idakiwe ithi mingena umchami uhlome kwadrop ingene ecathule embedeni kodwa umeqothe unkosikazi likhona ikhaya semize singayikhomba thina sinemize singayikhomba ukuthi lo muzi ubele ndoda igana kahle ngabakho ngishayodwa indlu namhlanje bethu amakoda akuhlaleki imshadi yabhidlika inaso elihlaza umuntu ipheli engayishishi nansuka kodwa uphela umshado mawubuka imshado ebuhleni ngoJuly ize ko100 kodwa uyamangala ungaphela 6 months usemuyile makoda asekho emzini bakhokheli bomama boba sinomsebenzi omkhulu ukufundisa labantwana kushoda isikole njalo ngoba uthi yabheka ukuthi uhanjiswa yini ngabona message cellphone lo nentombi lo qonyiwe lo ngabona ku cellphone cabanga izinto nje engekho kanjeni sohanjiswa indoda ukuthi iqonyiwe lento azohlukana nawe bese lo nto le nina bakhokhela sikhuluma iqiniso nelezi ingane sifundise nisho ukuthi khona umuntu umama ethe simfihle la ukuthi batabami wayengaqonye ubaba wethu kodwa kahambanga ufele emzini obeka kuwabazali ayikho into ebabuhlungu emakoti usubuya ngebhokisi ubuya nenkomo nembuzi usuhambile emhlabeni awusumasiyeke indoda yekela ukuthi yaqonywa ngani kuyibambile kusazodlula njalo ningawayeki imizi ngento esazodlula hayi ngoba namadoda nawo ngathi ashukisela ngento eyodwa niyahlupha kungcono kabi indoda mawuxayekile uhamba ucela intombi lobola ugane yabona into emahashahasha la emahashahasheni balambile abantu besifazane esini badinga ukondliwa bazoyikhiya imali ngeke isaye ekhaya awubheka nje wacela nje kuthiwele imali ekhaya kodwa khona abayidlayo ngizohamba vele bangisuka la ujahe khwezi
kodwa nje uzongikhumbula ebusuku ukuthi ngikubuzile ukuthi uqambamanga wena wathi wayuhoba bangiroba abawuhelanga imali egcwele akhona bayithathile ehleli nabo. Ngiyayizonda lento bafowethu. Yabona lento ukuthi uphume ekhaya uyosebenza ufike uthola intombi phambili uhlale nayo, ngiyayizonda. Ngabona amakhaya phela ngalonto. Masingayikhulumi la ebandleni soyikhulumaphi ngoba lezi insizwe ezingcwane zenabashi nezintombi funa silazi iqiniso ukuthi umuntu omuhle osebenzele ekhaya. Amen. Usebenzela lapho wena. Mawubona isando silahlile. Mawubona isipikili wasitosha sifuna ukushaya isibaya ekhaya seyimbuzi nezinkomo. Wathi mubona mina ngathi ngisiphukuPhuku ngisho ngishiya igubhu zamanzi. Mawubona 25 minutes ulahlile nguphosa emotini fike ushiye ekhaya. Amen. Sebenzela ekhaya. Manje mawusebenzela ekhaya uba nesibusiso weyinsizwa. Ningakhohliswa abantu ekhambeni. Bahle osisi la eGoli bahle naseThekwini la ngisebenza khona. Bayababa yo. Kodwa ungazuthinteke kodwa into ufune uyazi ufune ukusebenzela ekhaya kayihlo. Amen. Sebenzela lapho wena. Sine flat unemoto ebizayo ku7,000 ku9,000 kodwa mhla ufile sokugoba kini sofika indlewayo. Amfuni umuntu ofana nesundu mina. Isundu phela lishalela lekude. Nelazi isundu. Kuhle lava. Kodwa ngaphansi kwala kumabibi. Singafana namasundu eNazaretha. Unyazi lwezulu asanika uthando luthe xaxa. Njoba ngilapha ngizobona abantu abasha basesandanezo. Bagcotshwa ngiyabonga ukuthi numukele umsebenzi kaNkuluNkulu. Nimzwile uNkuluNkulu ebuhleni evala umhlangano utheni ngenabatshu. Aningekho. Uthi lezi ingane ehlupha ebuhleni, lentsha lehlupha ebuhleni ayiyona inabatshu. Inabatshu ayihluphi yabusiswa umkhulu inyanga yezulu. Yabusiswa ubaba uthiwe lenkosazana. Nami futhi ngiyibusisile ngoba sifundisa inhlonipho abantwana baNkuluNkulu kulabantwana. Mhlambe bazoza nobetshelwa yithi ngoba thina sile esikoleni njengabo. Sisebenza kahle njengabo, sihola kakhulu njengabo, sinemoto njengabo, sinemize emihle. Ngcono ni indaba ezindala zokuphila nitshele umuntu onjengani nizozwa. Amen. Ngoba utshela ubaba wakho uthi isidala leso. Asikho isidala ngutshela impilo yodwa uNkulunkulu yedwa. Idlozi lilodwa likhe lidala nelisha lifuna okukodwa okufanayo. Amen. Likhule amadoda nakho amakhaya. Thina ubaba usizele sizinsizwe ekhaya singaphezulu kwabani. Kodwa khona sisonke su33. Masifikile ekhaya ngathi kunomcimbi. Kanti akuyingane ziyawiliwili nje. Ngisala uwiliwili mina. Umfundiswe nezibongo zokugiya. Afanele ngoba uyakholwa usuthi ukwazi ukugiya usho gano iNazaretha mina. Ubona ku iNazaretha kusuka kuneyinsizwe kuleli bandla ufuna ube nezibongo siyokusho zozothini ingane zakho masihambile emhlabeni ngoba wena bathaphuzo omkhulu nokhokho kwaye vela ubasuka. Funa ube mayisizwe ube nezibongo zibonga seziphuma insizwa zakho izele usiyongena endlini yokugcina zikusho. Lenzo lento yenza ukuthi noma nimulisa ingane ukumula ngaze kube inkonzo. Ukwemula kuyisintu. Awubona ngigqoke uNazaretha sokhishisa. uNazaretha. Ememulweni uNazaretha Mshumayeli. Kathi nina natshelo wani. Thina makumemulo makadadewethu noma inkosana ethempelini hayi siyadlala sizinsizwa wesinazi ibongo usishale ngaphandle nangaphakathi ojike laphana ufike uyichoma insizwa kwabo ubuye nayo ngoba ushamba ayiqedanga lonto. Amen. Yini phomo uthi awugiyi wena yini Mshumayeli masihambile emhlabeni ufuna ihlanga uzosenzani? Dlala ngathi nini ukukholwa kwenu lokhu kungasidadada.
yini bofuna ihlangu masihambile emhlabeni ngoba nangaleyo uzodlala nangalena sothi masenza umsebenzi la ngwenzela umsebenzi sengubiza lapha esibayeni noma emsamo unyakazo sithintile ihlangu wasenzelwa zingane zakho Amen. Hawu uthula ukudlala ngesinqindiso umkakho njena umakoti ukuthinga phansi ngezinqe futhi izingane ezigana manje ayiphaphila kazi kweseshana zindisa isidawu sonke manje umkhonyana sokuyinto nje intotholo la wahlula umakoti manje mawuyinsizwa manje letha ingcwele lo msebenzi siuphethe wonyazo lezulu siubambe ngesizotha Amen. into engijabulisile la mangifike esanda nezwe ningifakile ezulwini ngimficile ushembe ngendlela ngihlabelela kahle ngayo ngivele ngithathe nimbeke ebuhleni ningazoni futhi ningoniwe into engenamsebenzi ungayingeni into engakuthinta ungayingeni ngoba uyofika phambi konyazi ukubuza ubugunyazo ubani ukuthi wenze kanje uyophendula uthini hawu bophani ngathi bophani makomrade bopha hlayisutha udlama lufuneki Amen. alifuneki udlama esontweni yonke into alusho uthingo lenkosazana kudla ngaboni khona hlanganani ubonisane ngomoya wokholo asibemuye njengebumba likasemende phansi konyazo lwezulu uma nihlangene abantu abadala nalabantwana bohlangana emva kwenu thina siyazwana thina abantu abasha ade ngibona nje la ngibona abantu abaningi kodwa sesiyazana ngoba singamanazaretha Amen. Ntwana baNkulunkulu ushembo uyamthanda Amen. mthandeni ushembo hlala esihlalweni unyazo lwezulu Amen. jabulile ukunibona kodwa into ebuhlungu ngingafunda iphepha Shumayeli 2016 or 2017 abantu abadivosile bangaphezulu 25,000 isibali esikhulu kabi lesi siyamoshakala lezi ngane kuye emshadweni zincane zizoshonaphi nabazali bathi buyani nibekezele ngane zami nibeke minto ukuthi akabhonyi nje ngesagila engakukhahleli indoda ungahanjiswa iSMS ungahanjiswa ukuthi ungene ucingo laphuma ngaphandle lesuke sazama indoda ibona izophuma kanjani khona sigcina siphumile no phela fanele sikhuluma manga madoda nesa kanzami nesa umakoti asehlaza khulekani nje sazoba right indoda isabanje ukuyibambile nje kucane ayithandi naye iyazama nje khona kancane ukuphuma izophuma ningayishini uze nigane kuyo ngoba ifike ingxaki yaJesu Rosbani umntashi indoda egalela aphinde othandane indoda yangixaka naye inkinga yami lawo makoti ufika shindoda iyaphethe yaqonywa ifuna ukuthatha umuntu onkosikazi ahamba othandana nami apha emshadweni othandana nami nginamakhosikazi abathathu athi ayona thulani ngcono ushindoda uthatha uthatha umfazi wesibili mina nginabathathu indoda yakhe ibikhulelisa izothola ingane banengane embili nomakoti akithi ikhulelisa intombi indoda uyachitha lesigisi laso uyachitha wasakhulelise asakhulelise ngubona lonke nje ingane noma kuvele nje wacela intombi wakano esho wathi kuzoba mnandi bese sizimpahla noma vele wacela wakano esho nakhona bekusuka isidumbu futhi yazi-ke Mshumayeli angishiye mina ngengane esithathu engithola kaPhahla azothandana nami nginengane eziwu-9 kodwa niyathembisa umuntu menibuka ni-right awona niyathembisa ukuthi nivuthiwe kodwa besenenza nishaya ibalo bafowethu oshaya ibalo ungakulahli okuyikho ngokungeyikho uyishaya ibalo uthi konje lo muzi ufuneka kimi uma mfuthi umyeni wakhe no one room lezi ngane ufuna nifundise ukuthi ingasho lengane ukuthi akangakheli nyamshiya iyona ufuna imhlale ebhampeni ishaya ithathe makhinga umkhwenyana ukuthi imali
Nina anosimanga mayimalingeze ekhaya ifunela imali uyofaka ikamelo lesibili ekhaya ungahambi uthi masufayela lesibili uphinde ungimpintshi ungivalele khoneni makutyakanga imali shayithatha makhini manje nivele ukimkhala nje akangakheli lokhu ngafika 2 room anginalo nekhishi anginalo usiyawushiya umuzi thatha imali endodeni ufake ikamero lesibili lesithathu nelesine ukhulu umuzi ube mkhulu wakhiwe uwe makoti. Amen. Njola abantu abangantshela iqiniso nifuna ukwakhelwa noma hamba zakhelana babexova udaka bakha amadombolo odaka befaka la behlanganisa amatshe begaxa lapha bayakha imizi yabakhona ehluleka uqali ngathi ukuhluleka noba abahluleka akungahlulekanga kuyahlulana ukwakha kunendawo ukuthi isikizwa indeka kangakanani nonisebenza kuphi iyiphumela ngabona khona sineminyaka u27 zakudlali kodwa unkosikazi ohlakaniphile siwabonile amakhosikazi ungabiki kunemizi ecobezelayo iyakhiwa amakhosikazi. Amen. Thatha imali endodeni ngoba bazoyithatha abanye bolokukhala bayithatha abanye yakhala ungayithathu uyothenga izinto zokubusa ezibizayo thenga ama-blocks ufake ikamero laba libala ukuphafa laba ngaze uthembeke masebephafile hey ngibuye lapha ekhaya umkami akasuke esibukweni ukhipha lokhu wephe banamabrush amakhulu wada kapenda kodwa manje bapenda ubuso ingqondo abayipendi bahle masebephafile amashiya umkethu yo abona sifaka kwi-cellphone isithombe umngakho inxaka ukuthi umngane masafaka isithombe efonini esecuthile nemncane ishiye amanye zibhadlaza amanye makhulu ngithi umngane afaka isithombe ku-Facebook ufuna ukubona ubani kahleni ninasibehlaza neshimncane ufuna ukubonwa ubani umile umbuzo uthempo ngoba nasi indoda uhleli nayo ufuna ukubonwa ubani sizophendula sinogaragajana ngisho into engaze ngayisho kumkami ngithi hawu umuhle zathatha ezinye insizwa ngithi ihambe sethi isiphuphuka lesiphafu sephenduka ngavele ngihleli naye yakubona yini nabonke umuzi ulahlekana bafata linki izulu eselibona sihlule kwakhe imizi yabona mase kungenile ubugebengu ngifuna intombi yomuntu noma umkamuntu ngizokwenza izinto engazenzi kumngami wonke lamadoda aqonyiwe la izinto nyapholo futhi njalo mina ngibona lamadoda aqonyiwe la into eyenze intombini awayenzi kumakhosikazi awo unkosikazi becela imali e-airtime uzofonela abantu bayakufonela mekucelwa intombi ngizokuthumelela ngicela ukugcina ngalokhu uyazi ukuthi umakoti ningashiyi anisenzeni agana asigana phela indoda imithanda luselusha ayikho indoda enebhesi sibali ngothanda luselusha izolo khona soft maselusha uthando yabona mefole intombi usuthi sulela ukhuluma ngaze mncane yabo sulela kodwa mefole unkosikazi nalo zulele njalo aha kodwa bafowethu siyenzelane nje siyenzelane bafowethu senivulekile isibhadlazi izi manje kodwa qala bushana lipholile kunjani kodwa usifuna unkosikazi
njani yabona nje kodwa bafowethu egazi abantu bafowethu nizame nje bafowethu umethe mpheme abona mengicela umphathe emnandosi uyiphathe ngoba ukhona abaphathelayo bengayicelanga nyakana nina ngishabalele le msebenzi osebenzayo awutholanga ubufundile ngobuhlaniphile unikwa bakini ukuthi uvuka ikhala lakho wena uthatha ekhaya usebenzela ngaphandle sebenzela ekhaya mawindoda Kuseni kuseni Hlabelelo ingoma kuzoba 156 bangaphosisi yebo 156 inkosi sikhupha abangcwele amen Vutelani Eqilongo Nabaceleni Sesilisile Nawe Eqilongo Belesilake She's